Commander Morning, ngithi nasi isimemezelo esiphuthumayo. Siya ngiyabona ukuthi all over iMK Labour Desk is in action. Ngithi ke on Thursday ngizocela ukuthi sibe ne-class eli online ku TikTok where all sub regions, ngoba into ye MK Labour Desk isebenza ngama sub regions kahle kahle, because ilapho khona kukhona ama small towns, bekwazi abantu ukuhamba beyokwenza ama programs ethu, bengena isitolo nesitolo, babuka ukusebenza komsebenzi esitolo. It's good that we are approaching iMK Labour Desk programs ngalendlela esi-approacha ngayo, kodwa for ukubalekela ukuthi egcineni ninga approach iy'nkampani ngenjongo yokulwa, ulwa ungenayo i-information, ngoba ngiyabona ukuthi as much as sisebenza, kodwa asikho consistent to the labor law or to the basic condition of employment or the LRA. So that means asikho ke in line with ukusebenza into yabasebenzi, and kufanele umuntu ozo ngena kwi-space sabasebenzi kube umuntu o well trained, ube umuntu futhi noma kube umuntu one background yoku-understanda into yabasebenzi, ngabe shop steward, ngabe organizer, ngabe i-lawyer or whatsoever. But in the sub region space, sizocela ukuthi one ngolesine ngo8 ebusuku, ngoba ngifuna ukuyenza wonke umuntu esekhona, 8 ebusuku, just log in kwi-MK Labour Desk, uzongibona ngikhona, isithombe sami lesiya esikhona, noma uthi Archbishop Ngcobo lapha kwi-MK le kwilokhuze ku TikTok, then bese wena uyangena, niyazi ke kwenziwani. Then bese ke Thursday sibe nomhlangano ke nje wokuthi sifundisane, ngoba la ku MK kuyacaca ukuthi iMK Labour Desk iyona ezosilekelela kakhulu eindaweni zokuhlala, la khona sobe silungisa izinto emafemini, silungisa izinto ezikoleni, silungisa izinto ezibhedlela, silungisa izinto kumasipala, silungisa izinto ezitolo nje in general, whereby kufanele singene sibuze ukuthi abantu bakithi bahola kanjani. Ngiyacela futhi ukuthi uma sinitrainer, siyafuna ukuba neclass njalo esizolenza Thursday. Sizobe senza iclass wonke o Thursday, sizobe sine class, siletha abantu abahlukene abazonifundisa ngomthetho wabasebenzi, ngoba umthetho wabasebenzi uhlukene kakhulu nomthetho we crime. Kufanele nikwazi lokho, criminally and labor is a very different thing. So kufanele sokhuluma la ngokuthi umsebenzi kusizakala kanjani, nabo abasebenzi they can be part of leli class esikhuluma ngalo. Umuntu akaqale manje ayiloge in ku TikTok wami, sizokwazi ukuthi silethe abantu. Ngicela nje siyeke manje kulokhu siqwebhana njengey'ngane ey'ncane zaka first year, kulokhu sibizana ngamagama, sibizana ngezinto ey'ngekho. Okubalulekile ukuthi umuntu wonke woMkhonto weSizwe unelungelo kwi-MK Labour Desk, ngoba iyona esizokhulula ngayo umuntu owumsebenzi. Asingalwi-ke sodwa, ngoba ukulwa sodwa akusilekeleli. Isitha sikhona ekumele sibhekane naso, okuyisona esicindezele abasebenzi. Njengoba ningibona ngingakaze ngisho lutho nje, ngingakaze nginitshene izinto eziningi, it's because ngiya understand ukuthi sonke kufanele siyisebenze lento yomkhonto, sisebenze thoroughly. Umuntu owumkhonto understand ukuthi silana ukuzonceda abasebenzi, and we are not allowed ukuthatha imali kubaqashi. Ngizokusho lokho ngoba Ikhona lento ekhona la ku social media ukuthi uNgcobo kwa uthatha imali zabaqashi. Ngiyabazi abaqashi mabebona ukuthi ufaka ingcindezi, basebenzisa abantu labona nina nisetshenziswa nina ukuthi nisikhulume kabi. And umuntu othi uNgcobo uthatha imali, cela into eyodwa nje, cela iproof, uzobona ukuthi ayikho leyo nto. Ngokwe union, ngifuna nazi, akudliwa mali. I-union is a subscription ekhokhwayo ewu-R80. Akukona ukuthi sidle imali zabantu. It's a union eyi-SANFOSAU, njengoba ngiyifakile nje. Akusikona umuntu mawuzuthi uNgcobo udla imali nje. It's about a union ekuyiyona esisebenza ngayo, okuyiyona erejistile kwa-labour, ngoba awukwazi ukulwa into ye-MK Labour Desk ungenayo i-union, because you have to take abasebenzi kwi-right yokuthi bakwazi ukubuya kwa-CCMA, kwa-Bargaining Council, kwale Labour Court nge-union, hayi nge-MK Labour Desk. Kungakho kufanele sinifundise, ngoba at the end of the day nizohambe nilwa izimpi ezingenasicoco. Thola ukuthi ukwazile ukunyakazisa inkampani, inkampani vele ixosha abasebenzi, and then you don't know what to do and you don't know ukuthi uzobasiza kanjani laba bantu esebehlezi ekhaya bengasasebenzi ngenxa yakho. So kubalekile ukuthi wazi ukuthi wenzani. Singathi siyolwela imisebenzi kanti siyoqeda imisebenzi. Ngilokho engikufunayo ukuthi niku-understand. I-MK Labour Desk i-registered, ngayiregister ngonyaka odlule, ngayiregister i-MK Labour Desk. Those who wants to know about that bazoyithola into eshoyo ukuthi illegally, njengoba sisebenza nje, sisebenza into elegally eregistered, hayi into nje engekho registered, ngoba asifuni ukuthatha indleko silethe emkhontweni, abaqashi bazoclaim umkhonto ngenxa yeindleko ezibangwa yithi. But okubalekile ukuthi sinayo into eregistered and bonke abadinga isitifiketi ukusibona bangi-enquiry nje, ngiyobanikeza, ngoba kubalulekile ukuthi nazi nisebenze ngento eregistered. Ilokho nje bengifuna ukusho kunina abafowethu. It's important lento. Ingiphatha kahle into yokuthi nonke nisebenza i-MK Labour Desk, kodwa ingiphatha kabi lento yokuthi mangibuka ama-video enu, indlela eni-engage ngayo nabaqashi, ngiyabona ukuthi inayo into ethi laba bantu badinga ukucapacitatwa, badinga ukwazi, ngoba bazi bayalwa but abazi ukuthi balwelani, yini leli lungelo abalifunayo labasebenzi. So ngilana ukuzothi nginilekelele, ngoba ngiyayazi lengane izalo, so angifuni ukuyibona ife endleleni. So kungakho kufanele ngiwuprotecte lo mzila. Angibizani ke mina ko social media, ngeke ningizwe nginithuka, ngoba ngikhulile, ngikhuliswe kahle. Mhlawumbe ingakho uzwa all Tom, Dick and Harry bekhuluma ngegama lami, kodwa ngiyithulele nje, because ngi-understand into eyodwa: angikhuliswanga kokumemeza abantu abadala nabancane, but ngikholelwa kwi-ground ukuthi lona hayi, soshiyana khona egroundini. Siyasebenza, nawe sebenza, uyeke ukunginaka, nami ngizosebenza, nawe uzosebenza, uyeke lento yokulokhu sibizana ngamagama abhedayo. Kusho ukuthi nje u-ignorant, awazi. Umuntu ongazi-ke uyinkinga, ngoba akafuni ukungena kwi-competition, instead ubona ukuthi ngcono athuka abantu. I don't do that. I'm very grown man, futhi ke angifuni ukuyibona ngingena kwispace sikamathukana nani. Njengoba nginitshena nje, nginitshenela ukuthi silungise into ye-MK Labour Desk. I-MK Labour Desk, nginelungelo eligcwele lokuthi ngiye enkantolo ngiyothi ubani kufanele asebenze, ubani engafanele asebenze, but I don't do that, ngoba ngifuna umkhonto 2026 uwine, kuwina abasebenzi, hayi ukuthi kuwina umkhonto nje kuphela, kuwine abasebenzi, abasebenzi bakhululeke indeed emkhontweni. Siyabonga, mandla.